Asikakasearch asikakayi kwezinye indawo sasesho ukuthi I love you usaqamba manga nje nento yokuqala iconversation ephakathi awuyazi uyazona lo number ayiseva ngandithi uyazona why number kabafuna ayisevile phakathi useno tshintsha ifone yolonto leni ngayilento angayiseva ngathanda utshintsha ifone cela ungichazele yini into enzakalayo ngeke man thithi nyani okay mana Dlamini uThepho inoma ndibene naye Welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are in the streets and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kamla mangene bafethu ngoVusi Mavusana aka Mavuthela. Bafethu njengoba nazi-ke as always I'm not alone. Hamba ne-Diyeza Protection emasayidini wami. Phinde ngiphathe uGhost wakhe behind the cam and we here on the streets looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Hey, Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are in the street and you are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kama lami ke mina bafethu ngoVusi Mavusana aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala. Kanti ke bafethu as always njengoba nazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthi nguyunguso khona ubube nani abangani bakho uthi lixabanise. Ngiphethe Diyeza Protection behind me. Ngiphinde ngiphathe uGhost wakhe behind the cam and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kale nguyiwani Nizani azanga usiduka zasetsheli azanga kwe wrestling la we are about to do iziki hayi basholo lo in Tuesday ari iziki hayi namhlanje ilanga liyashisa ne so she's sexy bafethu sanibona namba njani Sho nje asikisi kuniphazamisa nje igama lami ngoVusi CMTV hamba kahlukana hayi no asikake yeyabona ubona le nto nje phethe induku ayiphathele nje induku ngicela ngiyaqolisa ukunisana emgwaqeni bafethu igama lami ngoVusi ne ngibuya kwa CMTV kune campaign esiyenzayo sambe sibheka abantu abahamba ka2 asikisi for ukushutha ngizama ukuchazela ukuthi wayebona eshutha then if lapha awukho right ngolento esiyenza then uzo delete la footage so into esiyenzayo kune campaign eyenzakalayo yabo so sambe siyacinga abantu abahamba nga2 and then sibabuza if bathandana and then if bathandana and then sibuza ukuthi i-relationship yabo injani baphuma phi kanjani just to khombisa abantu emakhaya ukuthi enake uthando lusekhona nala igodi uthando lukhona ndiyaphiliswana angazi fana nanke sibazi zakhona pho siyakhona thina yes mama igama lakho bani ngilalele mama ngezwe usiphe okay no usiphe ilenti kanje ngithi mina ngiyasho ukuthi izini esibuzayo just ama question kuphela ambalwa and then ngiyandedela niyahamba kuphela nganipha ngisho ne100 rand bakusi kanjani sipe uyavuma incane phela ukike ngizonipha nganipha ngisho nemali buka yazi ukike mina phela indaba lokhu lisenzele ilangeni webo lokusiphisana ilangeni ngicela simela bathunzile fast nje bese kumele si yabona indedela nihambe ne akhulule samkhipha kancane vele akhulule iCMTV yazi awuyazi oh okay no uthi ngikuchazele ngicela nje sime la then ngichazele kahle ukuthi hamba kanjani njalo ungeza ngapha mama ne ukhululeke mama ukhululeke indaba wazi ukhululekile nje hayibo si late thina late iniyapha njayepha sayi khona pho sasikhuphela khona oh okay niyathandana vele oh okay so kahle kahle ngiyaniphazamisa sengimusha isikhathi seni ne ngiyaxolisa kakhulu mfethu bafu igama lakho ubani mfethu uwenzile umama ubani uSiphesande oh nini isikhathi singana nendaweni sina unyaka nahafu oh okay no wena kuyenzile ne wenzile no mfethu imbuzo ngibuza akusiyo imbuzo yetheni ubuza nje ukuthi lapha nina how long nindawonye de kanjalo like sihlala sonke noma nisandana standard 1 year and a half oh okay and then bese bohlaphe yini wayithanda ngomama mfethu mhlaphe the first time ombona nje first day wathi cha wambona cha mina ngiyaqiqambela mama mfana ngithandela idoli oh thandela ngikhumbula nye out yaba bathi madumane yeah short type yambona nje manibhebe mama yababuwazi ukuthi ubathanda chazo zeidoli phela yazi khona inyawo uthi yami njami nginoproblema nayo kada la ngihlala ngakhona ne nayithanda iduli and meya yangixakathi nje yabo yona mfethu edulini ichazwa yisisu sesibili ichazwa yisisu ithi nje ngisho ukuthi uthi nje kumbamba nje ngiyazwakala ukuthi uba umuntu esimama
So nawe ulithanda idula vele mfethu. Ngithandela zona. Mase uqhamuka umuntu osifazane la oyislender ohlaphe omile nje okahle. Uyadlula. Hey. Sho umuntu wakho ke hayi. Mina ngasho ukuthi akakufebile. Phela idudla zikho. Umuntu ngeke umgqibe. Ngeke umgqibe. Uyamthemba kodwa ke? Ngiyamthemba kodwa indoda ne. But then still kodwa uyamthemba. Endawo emiselanga ukuthi mhlawumbe bekhona into ezonhlukanisa or something. Yeah. In terms of hundreds, as of hundreds, umthemba kangakanani? 98. 98. 2%. Ndithi indoda. Oh, ile ukuthi nje mawenze yes. Mani uyamsola nibafo ngalokho uma ithi indoda. Ngimsoli akhona amanye amadoda kodwa yeah, but manje kinga umuntu kuthiwa othemba itshe kunothemba umuntu. No ngiyakuthola. Ngitshela ifoni yakho nokuyiphatha yini ngoba unalo 2% lona ubeke eceleni. Unakho nokuyibamba ifoni yakhe? Oh, ifoni yakhe ndiyibamba sometimes. Sometimes. Oh, bafoni khona into efihla ifonini yakho ubumama esinokuyibamba sometimes. Yeah, kunanext. Uyakwazi ngene nepassword. Nepassword. Oh, nepassword yakho uyayazi kodwa. Oh, kodwa uwena unokuyibamba sometimes. Oh, eyakho ifoni ubaba uzekhona nokuyiphatha. Uyayiphatha. Nakho nokuyiphatha bafo. Lapho nalapho mama. Yazi kanjani. Le amafoni phetha izinto ezamabhomu, izinto ezimfihlo, izinto ezidangerous engayenza ukuthi inxabane yabo sometimes. So sometimes nokuhlangana nabantu bethi enake bayathandana and bayathembana wara kanti emafonini abangenelane and emafonini kufihlwa izinto. Njengayo lo sometimes singazi ufihlana. Khona nto how yini khona into nokuyifihla efonini yakho? Khona wakubamba baba. Angakubamba angakuboni maybe uyakwazi ukufihla la kufihle khona. Oh, ikhona into efihlelana? Ayikho. Ungamkhombisa manje ukuthi kahlahla ayikho into efihlelana. Ungayikhipha ifoni yakho umprovide ukuthi hayi angifihleli lutho mina. Hayibo. Wathi hayibo, shuthi khona lokufihlayo. Akukho ndikufihlayo. Ungamprovide yini manje ubafu? Nangu ubafu uyasho ungamprovide yini manje? Telefoni. Ungamprovide? Sendiba nothi ngoko. Nothi ngoko yini ikhona into ekhona ngoko. Hayi ayikho into ekhoyo. Then yini into enzima ukuthi ukhiphe ifoni umkhombisa ukuthi hayi na. Sendiba ndimnike ngoku. Hayi. Yini into enkinga manje? Telefoni. Okay. Athina siqale ngeke. Okay bafu ungayikhipha yakho ungamkhombisa yakho. Nangu bafu yabo bafu uthi naye yakhe ungayibamba ungayichecka uyichecke kwamanje ukuthi ku WhatsApp or kuphi akukho lutho into enganixabanisa. Manje wena indlela obalansa ngayo iyasolisa. Ayikho. Yini engekho? Then ngicela ifoni yeah because mangifika endlini ngizoyibamba. And mawufika endlini useyazi ukuthi uzoyibamba uzokhipha yonke into ezothi inxabane. Uzodelete yonke into ezo. Yeah, ngicela ifoni. Ayibona. Ngicela ifoni. Manje awufunayo ngeke shuthi khona ifihla ifonini yakho. Ayikho. Usho kanjani sayikho ungafuni ukhipha ifoni? Ngithanda. Spe. Hawo. Ngicela ifoni. Ngicela ukubuza phela uyamthanda lo mthetho? Yemthanda yazi naye bandaba. Okay ngicela ukubuza. Mathiwa nje manje ubafu la angisho ukuthi uzokwenza kodwa sengiyabuza mathiwa nje manje ubafu decide ukuthi uma uthi ufuna ukhipha le phone niyahlukana manje ngoba shuthi uyafeba wena. Ngeke. Hlukani kanjalo nje. Ngenxa yefoni. Hlonisa ifoni. Yini ifihla ifoni? Yini efihla ifoni? Hlonisa ifoni. So why is ifoni vina nanikhuluma ngefoni kasi nize la bengabazi nami. Abothemba nabo siyabonga. Khipha ifoni yazi uphelelwe into ekhona ngento engeke sohlapha efonini yakho khona into efihla efonini yakho. Ngisizoba late yazi apho siya khona. Let's ifoni. Ngicela ukubona. Hayi mina seyangisolisa baba wakho. Ngicela ukubona mina ukuthi yini isifonini yakho. Okay, ifoni usinikile ne. Ikhona into efonini ezokuxabanisa nomuntu wakho? Ayikho. Yini phakathi yenza ukuthi unqaba nayo ifoni? Bawenze sengajwayeli kwifoni. Yini mawunikeze ke endlini kusuke kwenzakaleni. So ngisukazi ukuthi uqede ukususa yonke into kade yenza. Namhlanje namanye ama account nginikile kaloku nje ifoni kodwa ayikho into ozoyifumana. Okay, Nxosibole siqale ngefoni kaba. Singezwe ngawo. Kama eyami. Siqale ngaba. Yakho. Siqale ngaba. Okay, nginikeze kabafu. Nanzi bafo yakho. Ngicela ungivulela mfethu. Ulaba fa into ezothi masingena la beqhase nomama or something. Akho lutho. Okay. Not engikwazi. Okay. Nansi mama. Uphefumula phezulu. Yilo siphathu kwehlahla kunethunzi. Alright. Okay, ngicela ungena ku WhatsApp and then ungena ku search. Ngizosearchela ukuthi I love you. Yeah. Bafo wena amantombazane mhlawumbe
yes uthofuna idudla kuphela Yeah. but nazo idudla lezo ke khona nokuyibona ukuthi ish hayi yabona lesi Between amadoda siyabheka kodwa asibamba ngithi Oh. kusamele ukwazi ukuyikhuza Ukwazi ukuyikhuza, sure. baningi aze ukuthi ngikhuluma nabo mara siza abangani or abantu engajola nabo oh sure yena okay nje akekho umuntu akho umuntu okay khona ubona mama uthula ngaka hayi kothapha ndibona into ubhalile ukuthi I love you usearch lapha ku search ukuthi Paul I love you bona mna bona wena Yeah. phuma ke lapho I love you ungu-search ukuthi I miss you ay mano bafuma ngathi uthola ukuthi umama mhlawumbe mase check ifoni yakhe thola ukuthi uyajola ungamiyeka same time ngimshiya khona la ngibuyele endlini kanjani kanjani ngisala kanjani nawo ukuthi khona kubona lapho I miss you akho lutho nawo uyibona phuma ke lapho khona mna phuma lapho ubhala ukuthi come outside Mongathi uthola ukuthi yena mase check ifoni yakhe mhlawumbe khona into ifeba nokukhuluma nazo ungamiyeka nini ngixabana umiyeka hayibo sizolungisa izinto ayivele umuntu ayike nje kanjalo oh okay so vele magathiwa nawe ufica something u expect ukuthi kulungiswe izinto ne yes mina sengisolela ukuthi nje siyaziprepare ukuthi mase kutholakala ukuthi kulungiswe khona lokubonayo khona kubonayo akukho akholozwe ne okay phuma lapho ngisashela ukuthi I'm here outside thana I'm here outside sibona ukuthi abamkhiphi nobafo wena bafo usho ukuthi nje mfethu ngizijojajona nje mfethu nawe uyazi sale nangesama masekushisa ugijima ngazi idudla angangcone ngilidonsa mangilidonsa kodwa uye kuphela shit uye kuphela ngiyakuzwa khona kubona akukho akholotho sase uwena na phuma lapha and then ungisashela ukuthi sex type of sex phela ngiyacabanga mfethu ukuhlangana naye ngicishe ngishelela ngibhizi nkata namata cabanga ngibhizi angiboni baba cabanga ukuthi elena usazonqaba nefoni kanje akukho akho lutho waye ubuke bafu ukuthi unqamle indawo like imvula ibineza namhlanje bafu uhlala ekhasi manje ngathi uyena uhlala ngapha eJozi mina ngihlala le so mangilandela le oh yeah khona lapho unudaka khona ya ngiyabona yayo hambe uyajumpa jump abantu uyazi ukuthi angimandi ukuthi ngizula ukuthi ngikwazi ukumbona ngisuke lo ngiyale phansi naphezulu uyazi na uhappy ngokubona lezi zinto ezibonayo ukuthi uwe nabangane or something kodwa nje akunasifebe osolayo or singacacile ozivelayo uhappy hayi ndi happy uhappy okay una Facebook bafu yeah on Facebook na Instagram yona Instagram na active yeah itu ngena la Instagram ne phuma lapho WhatsApp ngiyele Instagram yeah and then sizovula lawa avuliwe la ngavulanga sewayeka okay yeah Facebook okay khona ukusolayo mhlapa wena akukho engisona nakho ukusolayo okay phuma lapho hamba Instagram scrolla uyithi bani lo okay qoba khona ukusolayo akukho uhappy manje ubona uma ucabanga ngcombole kufona siyabonga la ibut phone yakho uma ucabanga ubona ubabazi uhappy yena ngoba wona adu unqaba nefoni yakho yeah uhappy uhappy uzothini azange wakubona nto kum okay amasibole cozivulele kodwa ngoba uthevele nizolungisa indlela awusancumi incumiswa intoni kangaka ngoba eyikhinda zoyibona hayi into azoyibona yini uyafihla bafo ngiyela WhatsApp hayi bafo ehlisa umoya ungajaha yabona lisujahile hamba WhatsApp bafo and then uyele lapha ku search and then uzoqala ungisearchela ukuthi I love you so abafana mabekushela abantu ukushela kodwa abafana mabekushele ukwenza njani bese uthini intombazana emele ngisho yes yeah so xhomekeke kumbande thini vele nami ndiyazazi ba umuntu ondinayo so ubatshela ukuthi umuntu naye nayo uneshow yalokho uthi batshela lokho awubaniki nje number mhlawumbe mase kubanga lesicafa kakhulu qinisa ukuthi nayi number yeah andiba kodwa ubona mfowami lapho I love you okay ngibona ama number 3 manamba yi3 abhaliwe amagama mhlawumbe noma kwenzakalani yo1 ibhalikama lenye ubani uThepha
Tsep ubani Tsep? Thepho. Because la ngibona I love you inhliziyo butterfly konke nje. Usave or i-conversation? Uye kuphela usayivela amanye kusamele ngena kuwo. Ubani uTsep? Umngani wami. Umngani wakho uTsep. Lo osave ngamanga ngehathi. Umngani. Umngani womfana? Umngani. Nabo abangani mangabafana. Okay. Kanjani ukuthi uye inamba yakhe seviwe Maria mayingaseve. Le save. Eyakho. Yiphi eyakho bafuna inamba la? Ilesithula. Nteni na how long nindawonye? 1 year and a half. And a half. Okay. uTsep uthe yini? Umngani wami. Umngani wakho? Lena Tom. Nayitsombe. Oh. Asikakayi kwezinye indawo sasesho ukuthi I love you. Usaqamba manga nje lento yokuqala. Okay. Le number le ubani lo? Uyabani le number le 076 le no 2 abaningi. Angiyazi ke. Awuyazi? I-conversation ephakathi awuyazi? Uyazi wena lo number iseva ngandithi uyazi wena. Sifunde i-conversation. Ama conversation abonisa wena ukhuluma naye ngothando inhlangano. Sifunde i-conversation mawuthi awuyazi. Hayi kanjani? Manje shwanje awuyazi. Nakule viki lesidlula kule since ngakubona le weekend le. Phuma bafuna lapho ne ngisashela ukuthi I miss you. Why number kabafuna isave? Usave ka Tsep. Uthanda nobani kahle phansi? Ngithanda utshintsha ifone yolonto leni ngayilento angayiseva ngithanda utshintsha ifone. Bafu ufunda utshintsha ifone yakwazi lokho? Ngamkhola because vele le na 2 months. Okay. Check lapho ukuthi I miss you kuvela ubani abangani labo Tsep nezinamba lezi eno2 abaningi. Neyakhe inamba lengaseviwe. Mhlawumbe nabanye singabazi awubona ubonani lapha. Mama ngakusiza ukukhuluma iqiniso kusase early before siye deep kakhulu. Ayikho nje into enithetha mina ayikho. Angathi ukuthi uyafuna into enilunga. Makuthi mhlawumbe khona ubheda. Yeah into eyokwenza ukuthi ilunga ukuthi ukhuluma iqiniso. Into onayibonayo nje. uTsep uyambona. Bafu why miss you khona ukubona bani? Umngani wami ndiyathi nje umngani wami. Tshepo naye lo munye ngamazi nami. Kusavela kahle hle lezi namba ivele eqaleni. Trick phela. Labo abanye ngibabona unless nje sakadelethile khona lapho ukhohliwe. Okay, mina into engoride ngayo kakhulu ngiyababona uTsep nobani ukuthi why number kabafuna isavile. Ngisho ukuthi inamba ngisho ukuthi uyifuna khintsha. Ngeke ungayisave inamba yomuntu wakho. Inamba yokuqala leyo umele usuyisave. Kanjani? Sazoyisave nini? So sazosave inamba sijola unyaka and a half. Khani usazoyisave inamba. 1 year 6 months sesiyela kule 7. Wona khani usazosave inamba. Save. Uthepho wena useviwe ngenhliziyo kimi. uTsep wena umsave eqala. Hayi bese simkhadini. Bese kunjani? Bese simkhadini. Isale simkhadini. Bese le sim card uTsep. Okay, phuma lapho bafo ngisashela ukuthi come outside. uTsep sevele kabili njalo. Uthokoda wena ufuna ukuthi ilunge lento yeni mhlawumbe khona omoshile. And nje manje mase ngiyabheka kumosheke esayidini lakho and still uqamba manga akukho udla ufuna ukuxolisa akukho ukuthi in uqamba manga ngento esibuka efonini yakho. Kuzokusiza lokho? Ungitshela. Ngiyaza lapha endlini noma? Uke wafika yini endlini? Ngoba uTsep. endlini. La uhlala khona uke wafika noTsep. Hayi boss sihlangana ngaphandle singabangana ndithi sihlangana ngaphandle mayithe maniphume okanye mina ndithi makeze sihlangane. Oh. Umngani. I'm outside. Is he there? Babuza wena ukuthi ukhona yini? Hey, cha umenze slim ubafo mfethu. Anenze slim. Awumenze slim. Bafo okay. Nayi la ikhona manje. Search ukuthi sex. Yabona ke angeke usenzile ukuthi uzositshela ukuthi futhi benikhuluma ngesex na uTsep. Oqala kuyavela ukuthi am outside is he there and then search ukuthi sex then sibone ukuthi kuzovelana. Ngahlela lona le benches umbona. Yeah, ungafaka i-bridge on or ufake i-patches leli ya ufake lokho. Okuyiqhuzu lokho okuyi. Mama noTshepo kahle olala. Kahle. UTshepo umbone nini? Yeah. uTsep umbone nini? Yo, udala saba ngabangani. Dala nayenza Ufike kuqala. wena vele ingumngani wami uTshepo. Oh, okay. So i-condom elisebenzisa. Wona mina ngivela. Ebekhona uvela wena ngomngani Ngomngani. njengomngani uthi ngomjolo. Umngani onjani ukwazi umthumela ithombe ngicabuza nje ukuthi niyakhumbulana nathandana. Okay. Cela mina ucazela Yo, because maybe yimi engilahlekile angazi. Singamfonela uTsep. Bebe sana or data.
Ngamfonini. Singamfoneli. Hawu, nangithi singamfoneli. Cela ungichazele yini into enzakalayo. Okay ke man thithi nyani. Okay, mana Dlamini. Yo, ayike. Khuluma ke thathi nyana. Yo. Ake nithethe nyani ne. uThepho inoma ndibene naye emveni koba nithandane nawe. Aqabeleni kaloku wena. Awundoneli. So ubani othandana naye kuqala ubafo uThepho. Uthandana baqala? Naye. So phezulu kwalokho nje uthi the reason uye kuThepho ngoba uyena unikeza imali. So gibela kwami ma uyakhala ngesikhalo sokumele uye kuphi emisebenzini nayo yonke lento le kusuka ukuthi nje ngikuphi imali uyohlala nayo. Sometimes bunganiki, sometimes unganiki yena aniki. So nifuna imali. Ngithole ngisebenza ngalahlekelwa umsebenzi ngabuyela futhi emsebenzini ngibhizi namatoho lapho nalapho. Nje uthi sonke lesikhathi lesi wena nje ukhala ngemali. Ngokuba ungasebenzi benzothini mina? Into nibenzoyenza. Ayikho into benzoyenza. Uthanda yena nomthanda yini ukuthi uyasebenza? Sendibanda mthanda. Okay bafowami, uyayizwa usenti kanjani? Shithi mawungasebenzi wena kahle uthanda lokho uzofetshelwa nani yabo. So ngitshele ke nje yami sithi uswazi nangisevumile naye. I-condom nisebenzisa naye uThepho mase kunikela imali. Ngicela ukwazi nawe. Condom yantoni boy condom. Eh? Yo, yantoni condom. Yanqamuka. Uthini? Safe. Yahlephuka. Ubuzo sharp because mina kumele ngisebenzise. Ewe. Yena yenza neyanqamuka phakathi. Phela umyeke abafaka nokufaka akayazi nanokuyazi. Hayi akawazi nokukhuluma ekhulumeki lento le. So bafowami njengoba uswazi ukuthi okay wena noThepho nenamba esingayazi engafuni ukuyikhuluma indaba yenamba. But okay kaThepho seyivumile. So ukumazi naye lo uhlangane naye nini ke? ubani lo munye lo wenamba? Hayi omnye nganimazi ke. Singamfonela mhlawumbe ukuthi awumazi check ukuthi ubani. Mina nobabini ke noThepho kuphela. Lo munye awumazi. Wazi bona bobabili. So okay awutshela ubafu ukuthi azi because akazi. So wena kahle uthandana nabo bobabili and uyimisela nabo bobabili. So ufuna isithembu samadoda. Sondela mama ngesabo. Khuluma naye umncenge umtshele ukuthi phela ukuthi wena ufuna isithembu samadoda. Uyimisela kanjalo vele. Ayisosithembu. Fuba sandwiched. Into esho fuba sandwich. So ufuna menze phela understand wena because angaze thatha isinqumo sokudampa yena because uthe uyamsanda ufuna ngiyamthanda vele ngeke uzoyibuza undambe. Yes then ndimiyeke ke menza understand. Uthanda mina uthi mina sithanda imali yakho. Ngizodamba uthanda imali uThepho. kaThepho mina wale yini enginikeza yona ake ekenza uhlale nami mangabe uThepho unikeza imali. Mina ngakwazi ukanelisa. Nawe naloko kungabi nayo imali ngithini mina. Yini lo ithanda ngaye ngoba ungafuni ukumiyeka ungafuni ukuthi uzoyeka uThepho ngathi uThepho unikeza imali yena akakunike imali. Yini ke le yenza ukuthi umthande ukuthi ufuna uqhubeka uhlale? Limuthanda uThepho imali. So kahle udlala ngoThepho kahle kahle. Ngicabanga ngayo. So uThepho uzomiyeka. Ngizomiyeka. Unesikhathi esingana lo bafu ukuthi uThepho uzomiyeka. Unesikhathi esingana? Hayi vele uzobona naye. Okay sesikuzwile ke uvo lwakho bafu ngicela ukuze side lakho wena ke uthini ngelakhe side kuyonke lento esho noThepho nani ukuthi uzomiyeka uThepho uthanda nobabili wara Ngisacela uthatha ifoni yakho. na ifoni yakho mama. Ngisacela kule viki wenza iplan ukuthi uthathe into zakho lapha endlini. Awuyiqedi kabuhlungu uyiqeda kahle awumlwisi. Nali viki manje ngeviki ngiyoshiya ngaphandle whoever sithathile ezakhe. Because mina ngiqedile mina nawe. Ngithi Kanjani ngeke kaloku kanjalo nje. So kahle Ngeke kahle uyenze lonto. ngake yenza wena ukwazile mose ukumthandela noThepho. Ngeke nje uyenze lento olunjeke nje kanjalo. Ndiyamxelela ba ndizokumyeka. uThepho ngegama ela mina Awumsevile lo bafu save uThepho. uThepho uthola zonke lezi zinto ezimnandi. Esithola nayimi. uThepho ngoba unemali so yena wamsave ubafu wangamsave. Hayi. So okay uzofika uthini uThepho njengamanje? Mawufika mase Ngizothi ndiyamyeka umuntu wami uyibhaqela into yethu. ubazi ukuthi unawo umuntu bekwazi lokho. Azinto ebhlungu baba. Kule Valentine ngithengele izinto zangaphansi. Mfethu For just. like Lanjari. Phetty what lenjari mfethu. Azimhlala kamnandi kanjani? Mfethu Yabona zona lethombi izibonile? Mfethu Asena ikudala le Valentine. mfethu why wenza nje yena mfethu why wenza nje? So ngithe uthi zonke lesikhathi mina eMuslim ngibhizi ngithengela ngenzela whatever ngikhona And ukuyenza. then wena ugqokela uThepho lapha. UyakuThepho ukhale la ngihluleka khona. Because yena uyindoda udlula mina. Why wenza nje? Uyindoda udlula mina uThepho.
So uzokwenza njani? Ubafu uthi akuye. Uma nizoyilungisa. Ubafu uyakuyeka manje. Hayibo ngeke uzundiyeke undiyekelani. Into nodala bondiyeke. Because uthatha ikhekhe lakho unikoza abanye abanemali angithi. Hayibo. Angeke ngishare nenye Okay. indoda. Hayibo kanjani? Ndithi ngizomyeka nje ndithi ngizomyeka. Uthi ube wedwa lento uyifunayo. Okay, bafu. Uzoba wedwa ndithi. Icondom ayisebenzisa noTshepo. Yo, hayi condom. Uzofuna ungenhlali. Ungazi nani ukuthi yena unobani. Ukuze ehlale ufuna ukwazi lokho wayisebenzisa. Sebenzisa. Oh nahlabana. Yo. Okay. Kuye le Valentine after le Valentine nje njengoba suka so. Okay. Uhlangana naye nini? So bafu. Njengoba uthi Okay. after ukwazi ukuthi which month last year nini? Last year. Which month? Tiphi inyanga? September. September bafu. So bafu okay thina sizohamba manje sinishiye because siphumile indaba siphumile iqiniso usuyazi ukuthi kwenzakalani ngomama wakho. Hayi. So ngigibela. Ngicela So uyajika endlini. Nina sakazobona iplan. so bile muvona eqhubeka uyogibela. Ndihamba nawe. Hambi nami. Hayibo ndihamba nawe. Ayikho ke leyo. Cela ubize uTshepo. Asala ndihamba nawe. Asindawo. Asindawo. Manje uzohamba ngenkani? Ndizohamba. Uzogibela ngenkani naseTexini? Ndizohamba. Akathi. Ndizohamba. Ngicela mina uyogibela Ayikho into nje. njalo ayikho. Bafo kodwa uzomnika iviki ukuthi ekwazi ulandela into zakhe Kumele nani. kumele akunana chance lapho. Yeah, okay. Ngicela wena uzolanda into zakho in a week. If I was in a week agreement ethu yini uzibeka ngaphandle. No, yazi flop yakhe ubusuka wajumpisa masaqala ngendaba yamafoni wanqaba nefoni yakho. Ujumpise lapho uthi wena kuna something wrong efonini yakho. Waphinda wamenza isilima ubafo wamphika uTshepo. Waphinda wamenza isilima wathi condom ayinqamuwanga. Yanqamuka icondom angithi. Sivanga negama lami njengomuntu wakho. Awulisayivile igama lakho usayivile igama likaTshepo. Phone entsha kusifone. Then ufuna ukuthi uTshepo ufuna ukuthi wena ubafo aqhubeke nawe kuTshepo. Aqhubeke wena uye kuTshepo. Ngibhizi ngizobonana nawe. Pe. Benthe masiya yabona ke benthe masihambe ke besimelani kwalapha. Wayenibuye nicabanga ukuthi izinto zingani namantombazane. Wayenicabanga izinto zingani. Bafu. Uzokwazi ukugibela? Hayi. Azini. Bamba itekisi mfethu. Khona ngiyabonga. Sure. Wena Na. Uyasala. Angeke. Ngicela uzibone. Angeke mina ndihamba nawe. Angeke mina Bafu, yazi asenze kanjani? Sikhathele lamantombazana lawa afayibayo la emhlabeni bese lokho ezenza ukuthi yonke into ingabo in yabo. So yena kahlahle nje manje kumele wena ucabangele yena. Angeke sive ngabo. Inxa le. Buka kwe bafu sizokuthatha sekubeka la uzoba neUber khona uzongena ebhasini lethu ne? Yeah, uzongena ebhasini lethu then sokuthatha siyokubeka la. Sikhathele lamantombazana enza kanje emhlabeni. Bese gcineni thi awuzuya pha angeke uzuyenze la awuzuya kanjani Manje ufuna ngenkani? uzonshaya abantu ke ngokumna uzonshaya hamba endlini yakho wahlala la. uTshepo uzokunikeza ukubuyela yonke lento le. Hamba kwakho. Nalo lelo condom ongalifaki naye. Cela uhlale naye. Asambeni bafu. Uzosilida ebhasini sokuthatha sikubeka garage zo recosta from garage ne? Ngiyabonga nje ngikhathele nami. Apha sikhathele nathi lamantombazane lawa njalo uhlezi kube ngase manje abafana izinja abafana in abafana hey ngenxa yamantombazane mfethu. Buka lo gele lokufebelile. Number yakhe akayisevile. Kodwa uexpect ukuthi wena umqolele niqhubeke nithandane. After Valentine yazi umuntu umkhipha umthengele izinto umenzele la khona umgama amandla akho bese uzokwenza kanje. Hayi ngiyabonga. Ngamane kuthiwe siyabheda siyizinja ke. Tag. Ezinja background. Hola grand. Taki tok. Ungena lapha ebhasini netshela lofana Eric akuvulele lapha siyazi. Sure. Wakhe. Ngedlale bantu besifazane njalo hlezi gxiwa thina mase siyafika lapha naseCosmo kwenzeka izinto awunasey wena umjida kuhlezi kulalelo umuntu osifazane eqala then ke if siyakhona ukusave abafowethu asibasave ayikho lesizokwenza useyishayela akayidla wathi soyisela akayidla soyidlile udla icala wakhe take us home. Hey, Nangalo Mzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. Now we are on the street and you are looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Igama lami ke mina bafethu ngoVusi Mavusana aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala kanti ke bafethu as always njengoba ninazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthi nguyungu sokhona ubube nana abangani bakho ukuthi lixabanise. Ngiphethe Diyeza cross section behind me. Ngiphinde ngiphathe ubghost wakhe behind the cam and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Kale nguyiwani. Nizani? Azange Ngithi iduka zasejeli. azange kwe wrestling la.